So kufanele umuntu akwazi ukuhlukanisa ukuthi leli ivangeli likaKristu. Ivangeli likaKristu mawufunda incwadi chapter number 17 Act iveza ukuthi ababekholwa kuKristu babizwa ukuthiwa bangamaKristu. Chapter number 16 babizwa ukuthiwa bangamaKristu. Lento ebenza ukuthi babizwa ukuthiwa bangamaKristu is because they were acting like Christ. Hallelujah. But yonke into eyaye babeyenza yayi related with Christ. Hallelujah. Therefore babizwa ukuthiwa bangamaKristu. Kwagcina lapho ivangeli ukubizwa ukuthiwa abantu amaKristu. So ke nathi masikholwa kufanele siveze uKristu kithi sibe like Christ-like. Sifane noKristu. Amen. Konke sikwenzayo kube njengokaKristu. So that even abantu besondela kubo bathi hayi wena lento iphilayo iyafana nekaKristu. Ivangeli likaKristu yilo leli. Hallelujah. Angisho la emhlabeni kunabantu abangakholwa. Abantu abakholwa lithi iBhayibheli ku chapter number 13 lithi sinefunda abofakazi nesihaqileyo ngathi eHebrew. Ithi laphana ithi angisho sinefunda abofakazi. So ngoba sinefunda abofakazi abantu abangakholwa bayalazi ivangeli. Khona abantu abaseyibhotini bayalazi ivangeli. Abanye bakutshela ukuthi sayeke ivangeli ngenxa yokuthi la lingaphili. Bayeka bakhetha ukuhamba bayisibhotini. Hallelujah. Manje bayalazi ivangeli. Bawuqhamuka wena bathi hawu. Ingani ngumzala ungaphila kanjani kanje? Kanti uyikho. Sinefuna ukufakaza lisi. Kufuneka uveze uKristu kuwe. Kufuneka kube vele uKristu ngoba sinefuna lokufakazi elisihaqile. Leli lifu yile lizothi labantu bangamaKristu babonakala indlela abaphila ngayo. Hallelujah. Ukuthi ngempela bangamaKristu. So kufanele siveze uKristu. uKristu fanele aphumele lapha kithi. Ayizwe. Angisho uKristu mayengene la kithi uzophumela ngaphandle. Hallelujah. Mayephumela ngaphandle uveza uziveza yena ezweni kubantu abangakholwa ngoba ula ngaphakathi kithi uKristu. uKristu engene kuwe fanele avele. Amen. Angafihlakali uKristu kuwe. Hallelujah. Even endlini babheke basho cha lo yakho. Baze bayinyanye le bathi lento yakhe le inzima la ngithi iyasihlukumeza. Khona umunye umuntu okwangifonela wathi kimi hey mina mangene endlini sebeyabaleka bayongena ekamereni. Bayamshiya endlini. Wathi bayangishiya ngendlela engakhona ukuthi angisazi. Useyazi ukuthi ngenze njani ngishiye bashiye ngihambe ngiyohlala sakwenza ngoba la ngazathi makufika mina kufika into abangayi-understand because kuvela uKristu. Hallelujah. Ngoba sinezimpawu zikaKristu. Hallelujah. Yizo-ke lezi kufanele sivele. Chapter number 2 angifundele lapho sizothi ngifunda from verse number 1. uTimotheo ululeka ukuba abe yibutho elithembekileyo likaKristu. Uyaluleka uTimotheo. Ululekwa uPaul. Hallelujah. Amen. Uyamfundisa ke la ivangeli ukuthi ke iba yisotsha elithembekeleyo. Hallelujah. So ivangeli maliza lithi liyasakha. Lisakha ukuthi sibe ngamasotsha athembakeleyo. Manje la uTimotheo uyalulekwa uPaul. Akakwazi uPaul ukuthi kungafika isikhathi sokuthi ashiye umhlaba ahambe angalishiyi ivangeli uTimotheo. So uTimotheo ke bekungenye yendoda ebibamba ivangeli likaPaul ebilenza exactly. Hallelujah. So uPaul ke bekaqhubeka amluleka ngokwevangeli ukuthi abe yisotsha elihle abe yibutho elihle. Hallelujah. So masikholwa kufuneka sibe ngamabutho amahle wevangeli singamasotsha evangeli. Manje uyalulekwa ke uTimotheo uPaul uyamluleka ukuthi evangelini kuhanjwa kanjani. Kunezinto ezikhona evangelini. Hallelujah. Kodwa wena kufuneka uziveze uyisotsha elithembakeleyo. Hallelujah. Kusho ukuthi evangelini kufuneka uthembakale nala isimo singavumi khona ukuthi ungathembakala.
ziningi izinto ezenza abazalwane eziba-breaka down abazalwane. Once ekutheni uyisotsha kaKristu bese kuba nezinto othanda kusho ukuthi ufuna ukucompromise the standard of holiness. Once wafika la ucompromise khona kusho ukuthi awusizile isotsha, awusizile ibutho elihle elithembakeleyo likaKristu. Kufanele wena ube isotsha elithembakeleyo elihle elithembakeleyo likaKristu. Hallelujah. Lokuba isotsha yi-character yakho, yi-lifestyle yakho. Usuke sokuthuza i-lifestyle amongst the thousands of people abakusurroundile wena funeka uvele difference than them. Amen. No matter what circumstances, no matter what abantu onabo during that time kangakanani, noma balaba i-majority kuwe, but wena funeka uveze uKristu kuwe kulabantu abakusurroundile. Hallelujah. Ube isotsha elithembakeleyo likaKristu. Ukuthi kuna multitude of people abamelene nawe noma abamelene nevangeli nenkolo yokuKristu, wena awunandaba ne-multitude because wena plus Jesus you are majority. Amen. Amen. Hallelujah. Uyi-majority ngalesikhathi uhamba noJesu kuwe sewuyi-majority. Awusadingi support from people. When you support uJesu wena. Oh, amen. Uyamkhumbula u-Elisha bengena eSamaria kwenzeka lana. Bathe bangena eSamaria kwezimpi izobahlasela enkulu multitudes. Yebo. Izobahlasela. Wathi uEliya yathi Elisha yathi Nkosi sizokwenza njani manje? Yes. Yathi Nkosi senze njani? Yabebheka yabona ingqola. Yathi yo sizophuma kanjani la Samaria. Hallelujah. Amen. Wathi uElisha indoda kaThixo. Amen. Hallelujah. Yathi abangakithi. Hey. Hallelujah. Great. Maningi kunakabo baba. Hallelujah. But Elisha, Kulukuru. Hallelujah. Ngoba kukhona lahamba khona nabantu abangabo. Impe ngabumbo. Hallelujah. Amen. Mafikile ngoba basheshe basuke babe discourage. Oh, hallelujah. Amen. Ngoba mehla wakavu. Ibandla funeka kuvuleka amehlo. Hallelujah. Oh, amen. Uyabona ibandla masevuleka amehlo. Alisadependi kumuntu. Lidependa kusimakade. Ukuthi noma ingabaningi ngisarawunde. Kodwa ukhulu ngakithi Moses. Thank you, Jesus. Hallelujah. Wathi Elisha awumvula amehlo. Manga kuvuleke jameni. Hallelujah. Mama vuleka amehlo angeke akhulume njengoba kade. Kuzoshintsha ilanguage amehlo avuleki. Hallelujah. Amen. Ibandla liyadinga ukuvulwa amehlo lesikhathi. Hallelujah. Uthi la liyakhona liyaphi. Amen. Lingabanjwa izinto. Usathana uvusa izinto ezizobamba ibandla ukuthi lingayifocus. Hallelujah. Uyabona makuzimpi ikulahlisa ifocus kuNkulunkulu. Ungasawabona amandla wakhe. Hallelujah. Elithi iBhayibheli esandleni sakhe sokunene kunamandla negunya. Authority and power. Ilesi sandla sikaNkulunkulu. Into ofanele uyenze hlala phansi kwalesi sandla. Sinamandla. Hallelujah. Namandla negunya. Wathi uNkulunkulu umvula amehlo. Hallelujah. Hey labana bebengathatha isikhathi labana.
into abebenza ukuthi babengathi bebengabanjiwe izinto zalomhlaba. Izinto zalomhlaba bebazi ukuthi bayisebenzisa for reason. Hallelujah. Because my friend is to uzofuna isitulo athenga isitulo ahlale kuso kuphela. Ayisekho into yakwaNtikayo. Hallelujah. Izinto eziningi zidisturb amakholwa namhlanje. Ngokuthi afika be-fixed ey'ntweni zala. Kanti iBhayibheli lithi namana avuswa funani kwaphezulu. Nakano kwaphezulu. Oh, hallelujah. Nakano kwaphezulu. Lapho ekhona uKristu. Into usathane into esishaya ukuthi usuka sitshele ukuthi le life le akakwazi ukuyiphila ngabe ngaphandle kwalezi zinto ukwenza ukuthi udepende ey'ntweni. Oh, hallelujah. Lezi zinto emhlabeni zenzele ukuthi to manipulate your mind. Mind ingqondo yakho bese ibheka lezi zinto. Hallelujah. Angakuzubanje izinto ukuthi iPastor ngizoyithenga iPastor okay it's fine. Nduna la. Sekuphelile phela ngiyithenga mina. Makufika kusasa uyayithenga ukuyenda la kuqhubeka nokukhonza. Ungabanjwa izinto. Singabi nama loophole la izobambelela khona kuwe. Inkolelo namhlanje inteke because of abantu basuke emqondweni babambelele kulezi zinto. So uthi ke mvula amehlo. Amen. Hallelujah. Oh, amen. Bese yini into yenye ufanele uunderstand. Angisho manje ukuthi ngivula amehlo mayisevule ukuthi lolu. Kanti ona lo ngithi ngiyaphila kanti angiphili. Ngibona izinto ezinkulu ubona ingilosi zasezulwini zisarawunde lapho abasarawunde ngoma. Kwalabo abasarawunde bona ababoni basarawundi. Hallelujah. Hallelujah. Ivangeli. Yasivangeli mnandi kanjani? Mawuphila faithful. Awukhathazi ngalutho. Awukhathazi ngalutho. Amen. Ngikutshele testimony emfishane. Yazi mina mangizothola umsebenzi 2008 December. Bengisebenza kwenye company leBrooklyn. Belonga ipromise yabo bakupromise yona sahamba sakhashana bangayifeza bangayikhoyenza lento abayipromise. Kwakuze ukuthi ngiphume kule company. Ngaphuma. Nginamsebenzi. Thema ngifika eJet Park. Ngithunywe ngihambise incwadi yomunye umfundisi wami bengisubmitha shaya stroke ngihambisele kwami emfamily yakhe. Mase ngiphuma waqala ukwenza lo direct. Wathi hamba la. Hamba kaje. Nira lo cottage to left. Arizina. Angisho singabani? Arizina. What for? Ngabe le distance ende kangaka ngiyele kanti ngiyala. What in 10 yenza lo. Fortunately enough ngalalela. I-distance ngahamba jikela. Athi mangifika wathi khombe ifema wathi yabona lefe hamba ungena kuyo. Ayibheka mina. Ngabheka ifema. Ngiyenje ngaphethe lutho. Ngiyeka amaphepha. Ngibekisivi nana ngiphethe lutho. Ngiyeni. Hayi. Oh, manje bangidlula waphinda wakhuluma athi ngithe iyaphinda. Amen. Thema ngifike egethini ngithi manje la kuqashwa kanjani bathi lindana. Hamba wena nje supervisor. Yafika supervisor athi kamera yakho ibhalisa phansi igama. Ishita 2008 December. Amen. Yathi kusasa kuseni uzuzwe. Ngomsebenzi. Tshela ukukhona lokhamba. Amen. Hallelujah. Tshela moya ingcwele la hamba. Amen. Izinto azenzile ngingakahlala ethembisa full time. Ngingakahlala ngisahlala ethembisa full time. Ziningi asenzile. Methembe. Ngangena kulo company ngisebenze 15 years. Ngize ngaphuma ngoba sengiphumele full time ministry.
Amen. Ama-position bese ngiwa-aplayela ngaphakathi. Ngafaka umoya oyingcwele. Hallelujah. Wangidirecta ngayongena. Ngaqala. Ngathi ngifika kuleya company, ngadrive imoto zakhona, ayidrive ayinoma bani leya company. Bell equipment. Ngizenze bell equipment. Yama-Caterpillar, yama-Grade. Baliwe na bell. Company yakhona imoto yakhona ayidrive umuntu engazanga angakaqashwa full time abe permanent. Mina imoto zakhona ngayidrive ngifika. Imoto zakhona wenzisa induction but mina ngaqashwa lapha ngadrive imoto zakhona ngayanga kuma-induction bakhona. Bamangala abantu kwenzeka kanjani? Udrive imoto leyo wena ungahamba nethu saqeda useqala. Bamazi uNkulunkulu. Hawu mazi. Hallelujah. Sengisho ukuthi into kaNkulunkulu ufuna ukwethenjwa. Hallelujah. Afuna Ngakho wena mntanami yiba namandla emseni kokuKristu Jesu. Lokho okuzwileyo kimi phambi kofakazi abaningi. Lokho-ke kubeke kubantu abathembekileyo. kubeka kubantu abanjani? Abathembekileyo. Uyabona ukuthi lana izwi kufuneka libekwe kubantu abanjani? Kufanele abantu baqale bathembeke bese bayabekela izwi. Hallelujah. Awukwazi ukumfida umuntu ungcwele ngezwi engakathembeki. Kufuneka qala athembeke. Uthi kubeke kubantu abanjani? Abathembekileyo. Ngamanye amazwi ibandla kufanele kube ibandla enjani? Elithembekeleyo. Ey'ntweni zonke. Hallelujah. Amen. Abathembekileyo abazakuba namandla okufundisa nabanye. Banamandla wokufundisa nabanye. Kusho uNkulunkulu baningi abantu afuna ukuthi bafunde emhlabeni. That's why khona la chapter 2 lithi ukube kuya ngaye ngaba bonke abantu bayasindiswa. Bese athi bafinyelele ekulazini iqiniso. Hallelujah. Ngoba into ebalulekile le iqiniso. Jesu ngizokulazi iqiniso nelizokhulula chapter number 8. Hallelujah. KaJohn verse number 30. Niyokulazi iqiniso lizomkhulula. Hallelujah. So kufuneka ube isotsha enjani elithembakeleyo ey'ntweni zonke. Hallelujah. Funa Hlanganyela nami ukuhlupheka njengebutho elihle likaKristu. njengebutho elinjani? Kuyahlanganyelwa enkolweni njengebutho elinjani? Elihle likabani? Kusho ukuthi kukhona amabutho amahle akhona angekho mahle, kodwa nawo ayibizwa ukuthi angamabutho, kodwa wasinjani? Amahle futhi awanjani? Awathembekalanga. Funeka uziveze uyibutho elithembakeleyo. Hallelujah. LikaKristu. Amen. Holiness iveze ifuna umzalwane abe yibutho elithembakeleyo. Funda. Akakho osempini olibala izidingo zalokho kuphila, aze akholeke kulowo obuthwe nguye. Aze kanjani? Akholeke kulo obuthwe nguye. Kusho ukuthi ngamanye amazwi funeke lo obuyena okubizile ekubizele emseni wakhe ekubizele evangelini lakhe. Funeke wena ukholeke akukholwe, akuthembe njengesotsha elihle ngokubuthiwe ngokula. Oh, amen. Awubuthwa umuntu ubuthwa uJesu. Wakwenza isotsha. Ibutho umuntu obuthwe yilo ombuthi. Hallelujah. Amenza isotsha lakhe. uJesu akwethembe ubusuku nemini. Wherever you go akuthembe. Ngoba ibutho elithembakeleyo isotsha. Hallelujah. LikaKristu. Oh, amen. Singamabutho masila. Sibuthiwe. Oh, hallelujah. Ukuthi sibe ngamasotsha amahle kaKristu. Hallelujah. Yes, funny. Futhi nxa umuntu encintisana kaqapheliswa engancintisananga ngokomthetho. Kaqheliswa engancintisananga ngokomthetho. Uyabona ukuthi
singamasotsha kodwa umqhele wethu siulindele ezulwini hayi la. Hallelujah. Umqhele siulindele ezulwini. Ma ulindele umqhele is because you running your race until the finishing. Hallelujah. Manje sese sisabuthiwe la siyagijima la sisemqhele umqhele siulindele ngani la funeke sigijime faithfully till the last days. Ngoba umuntu akaqheliswa engamintisananga futhi akathi umuntu egijima ashiye halfway bese kuthiwa uzothola umfomelo. Oh hallelujah. Noma akashodi imithe lonke as long ungakayishayi intaba ngeke uthole umfomelo. Tina kumele we are running our race until the last days. We have to run. Kuze sizokwenza sizoqheliswa. Ngeke uthole ungagijima wafika ekugcineni. Hallelujah. Ngabe incwadi kaHezekhiya ayikho ethi abanye bathi beqale kahle bahluleke ukuqela. Hallelujah. Bese babaleka kumafeyila. Hallelujah. Kodwa kufuneka lo uzogijima kuze ube sekugcineni. We are running our race. Amen. Ngoba ngeke siqheliswe singagijimanga. Futhi ngeke kuthiwe sigijimile kanti sigijime saphelela halfway bese kuthiwa ugijimile. Uthole umqhele ophelele never. Umqhele uthola sokugijime wazofika ekugcineni. Hallelujah. Sikhuluma ngokhokho msimanga nje ukuthi akase is because ugijime race yakhe. Hallelujah. Mayigijime wagijima kahle uyothola umqhele. Hallelujah. Nathi sigijimeni ukuyothola Amen. La igijimeni ziningi izinto ezikhona ezibambayo. Kunana makrempe egijimeni. Abanye baphelelwa ngamandla egijimeni. Abanye baphelelwa umoya. Abanye baze baguqe ngamadolo. Bathi ngifuna ukuyoyithasha. Siyofika sihuzukile la sekho. Siyofika uSathane sishayile la. Ngoba sifuna ukuyobamba umqhele. Umqhele wona ngiyofuna ufuna ukugijimela amahhala. Sengiqalile elithi iBhayibheli abanye bayaqalile ukulolu hambo. Bahamba bahluleka endleleni. Ngenxa yobude bendlela. Gijimela ukuyobamba umqhele. Gijimela udumo. Gijimela ukwaziwa. Gijimela ukugcwalisa amasono. Gijimela ukuyothola umqhele wakho. And akekho ozogijimela ukuthi uthole umqhele. Akekho umuntu ozogijimela mina bese umqhele utholwa yini agijimele mina. Cha, kufanele ngigijimele mina la. I'm running my own race. Hallelujah. Manje nithi rightly divide the word. Awufunda verse number 15 la. Ngoba sisiphethe singaqedanga. Kuthalela ukuba uziveze uthembekile. Kuthalela ukuba uziveze uthembekile. Funda. Kuthalela ukuba uziveze uthembekile kuNkulunkulu. Uthembekile kubanda? kuNkulunkulu. You are running your race for God here. Yeah. Because God will give you the reward. Therefore you have to run your race. Yes. Kuthalela ukuba uyiveze wenze Uthembekile. Funda iBhayibheli. Isisebenzi esingenamahloni. Sebenza singenamahloni ngevangeli. Amen. Ngoba khona isebenza inamahloni ngevangeli. Ayikwazi ukumela. Size ishintshe nendlela yokuphila ngenxa ukuthi abakwazi ukumela ivangeli. Thengise ngevangeli. 23 Proverbs. Thenga iqiniso ungathengi isingane. Hallelujah. Khuthalela ukwenza Ukuziveza uthembekile. Funda iBhayibheli. Esingenamahloni, esiqondisa kahle izwi leqiniso. Rightly divide the word of God. Correctly divide. Sebenza ukuqondisa izwi leqiniso. Hallelujah. Khona iphethe King James verse number 15. Ngifunda. Sithini yakho manje? Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of God. Rightly dividing the word of God, the word of truth. Amen. That is our duty. Amen. Correctly divide the word of God.
Veza ivangeli ngendlela yalo ngokweqiniso. Hallelujah. Sebenza singenamahloni esiqondisa kahle izwi leqiniso. Khona abashumayeli kodwa baliqondisi izwi leqiniso. Hallelujah. Kodwa bayashumayela ngoba iBhayibheli lithi many have been called but few are chosen. Be among the chosen one. Amen. Hallelujah. Suka kulenkoba yabantu ababiziwe. Ngena kwabakhethiweyo. Amen. Ngoba bakhethiwe rightly divide the word of God. Amen. Correctly divide the word of God. Shumayeli ivangeli ngalendlela uNkulunkulu alifuna ngayo. Hallelujah. Amen. Verse zishisekela ukuze uveze wethembakele isisebenzi esingenamahloni esiqondisa kahle izwi leqiniso. Umsebenzi wokuqondisa. Amen. Hallelujah. Ukuthi mayiphuma endlela yokuthi iqondise. Rightly divide the word of God. The word of truth. Hallelujah. Faithful servant. Esingenamahloni shumayela ukuveza iqiniso. Sithi noma singabulawa, noma singashaywa, ngifuza abasendulo. Fuza Jeremiah. Abafuza emgodini. Ngenxa yeqiniso. Angife ngifele iqiniso. Hallelujah. Kanti ngoba abazofuza uStefane la. Hallelujah. Nakube khona uStefane balesi sikhathi. Kube khona uPetros balesi. Bonke abapostoli akekho wafaka mnandi. Bonke abapostoli akekho wafaka mnandi. Akekho wagula wafica ukufa. Bonke babulawa. Banye babahudula ngamahashi. Hallelujah. Bababulala difference ngendlela ezahlukene. Hallelujah. Bababulala iqiniso. Even I am ready for that. Amen. I'm ready to die for the truth. Because I'm waiting for my reward. Amen. Hallelujah. As long as I'm fighting iqiniso, I'm gonna die for the truth. I'm going to preach the truth of the gospel. Hallelujah. No fear, no favor. Ngithembe umuntu futhi angesabe umuntu. Shumayeli ivangeli linjalo. Correctly divide the word of God. Sebenza sithembelile. That is my duty. Amen. Kunokuno uphika abantu for the good reason. Ukuthi bamele umsebenzi wabo. Whether it's a good last generation, every Bible is a crook generation. Generation ephambene. Ifaka umzimba wonke generation enjani lena. Generation ephambene. Umfundi Luzenzo chapter 2 verse 40. Hallelujah. Amen. Kuzenzo chapter 2 verse 40. Isihloko sakhona siqhubeka kanje. Ukuphendulwa nokubhabhadiswa kwaba yizinkulungwane ezintathu. Verse 40. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi. Wabayala wathi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni Kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Business card verse of chapter 2, Philip, verse number 15. Hallelujah. Zisindiseni lezizukulwane esinjani? Sizukulwane sehaba. Lento abantu bathi ukuthi ngabe ngikhuluma ngayo nje. Hayi kundathi isikhathi. Chaze ukuthi lento ubona bebhemi hub babuya. Buya kokusondeza 20. uNkulunkulu wakho khiphezela ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, ungazenzeli ithombe nomfanekiso osezulwini kusemhlabeni ngaphansi, ungazikhothi ungayikhothambeli ukuba mina Jehova uNkulunkulu nomhawu. Hambela ukuba boyise kubantwana, hambela ukuba boyise kubantwana.
Mawubona le generation ye-end time le inje is because kumoshakele lena ephambili. Lesilandelayo yinye emoshakele. Bekade bema yini le nqa. Leya manje bebaye hambela ukuba boyise kubantwana kwesizukulwane sesithathu. Nesesine. Kodwa ngibenzela umusa abayizinkulungwane abagcina imiyalo yabo. Hambela ukuba boyise. Ngane mawubona ihlezi ibheni ihapha. Yini lento yini lezinto abethi manje. Kona lokho. Hallelujah. Nkulunkulu hambela ukuba boyise le generation yokuqala beyimoshakele. Yenza le generation yokugcina ibe worse ngoba ngeke kuzomnye kula generation. Kaba umuntu mama ngayeleli ngani igqokile ngani iphumbi esikoleni. Igqokile ngani. Hey, Jesus. Kuzothi kumoshakala abazali. Igqokile ngani esikoleni. Ugqokile. Umzali uthi wenze ngani intela ugqokile. Thengele lokwenene njenalo uqale uselwe ngani. It's because the generation yokuqala yiye landelwa yile. Yiye bemoshakele. Uzima ukuyibamba manje. Sithi senina lesisizukulwane esinjani siphambeleyo. Crook generation. Hallelujah. Bathi intembi yinhle. Bathi baya-enjoy abadlubusha babo. Kanti abazi ukuthi isikhathi lesikuthi ukwenze manje, but you will pay later. Judgment of God is waiting. Bangadlala manje, but God is waiting for them after life. Mawuze wafika kufeni ungaphendukanga, God is waiting for you after life. Sindiseni nina. Thuphethu wakhuluma ngamanye amazwi, wathi sindiseni nina lesisizukulwane esiphambeleyo. Hallelujah. Abuye lapha kuTimothy ke sizama uqala. Ugcine kunamba 1. Ya bengijambile nje. Ngifuna ukubeka lapha verse number. Number 6. Yeah. Umlimi osebenzayo kufanele ukuba kwamukele yena izithelo kuqala. Qondani engikushoyo ngokuba inkosi iyakukunika ukuqonda ngezinto zonke. Khumbula uJesu Kristu ovukile kwabafileyo, wenzalo kaDavide ngokwevangeli lami. Engihlupheka ngalo kuze kube sekuboshweni njengeselelesi, kepha izwi likaNkulunkulu aliboshiwe. Yes. Ngalokho ngiyakhuthazela kukho konke ngenxa yabakhethiweyo ukuze nabo bazuze imfundiso ngenxa yabanjani abakhethiweyo. Ucabanga ukuthi waye uphenduka kodwa abantu imessage eziwe ngumhlaba isizwe ngabantu abaningi emhlabeni. Kodwa uthole kuphenduka abantu abayifika. Ucabanga ukuthi kungani? Yeah. It's because kunabakhethiweyo. Amen. uNkulunkulu la anisho ukuthi no matter what laba noma usathana ngabafaka phansi kwebridge kodwa ngeke ababuye basazophenduka babuye ingqondweni zabo kuhle kwendodana yona Chronicles zabo. Hallelujah. Bible lithi when he come back to his senses he realized put in my father's house kunika ukudla kuyadliwa to my father. Come back to God. You must realize. Hallelujah. Dodana lahle ngiyabuza ingqondweni zayo. Jesus. Khumbula ukuthi yo endlini kababa kudliwa kamnandi. Ngibulawa indlala la. Ubuya bheke engqondweni. Amen. Baningi ababuya bheke engqondweni. Hallelujah. Abathi hayi manje ivangeli siyalazi. Abanye bebengasakhonzi bebehleze emakhaya. Bathi bangozi message. Hallelujah. Bavuka bayithatha. Ngoba bezwe ukuthi ngiyasekhaya le. It's not a normal message. Hallelujah.
kodwa imessage ekuthatha la ikusekhaya ikwenza ukuthi ufocus ekhaya. Funda ngenxa yokuthiweyo ukuze nabo bazuze insindiso ebuKristu Jesu kanye nenkazimulo yaphakade. Likholekile lelizwi lokuthi ngokuba uma safa naye siyakuphila naye futhi. Masafa Naye. uyabona ukuthi lana ekholweni kufanele ukhethe ukufa ngenxa kaKristu. Amen. Hayi ukhethe ukufa ngenxa yezinto zomhlaba, ukhethe ukufa ngenxa kaKristu. Amen. Usho ukuthi I rather suffer, hallelujah, but for Christ, hallelujah. Yonke into engahambi kahle empilweni ayikahambi kahle kodwa ngibe noKristu mina. Kungafika izinto ezizongisusa ekukhoneni kukaKristu. Amen. Amen. Kunda verse number 1. Verse number 12. Uma sikhuthazela siyakubusa naye. Masenzenza? Sikhuthazela. Uyazi umuntu okhuthazela enhluphekweni. Amen. Mawuthi ukhuthazela la isimo singahambi khona kahle. Izimo zinzima. Kodwa ukhuthazele ngenxa yokuthi ufuna ukuyobusa noKristu ngabe. Ukhuthazelela ukuthi uKristu angasuki kuye. Hallelujah. Ngale kathi ukhuthazela uchaza ukuthi angifuni ukulahlekelwa uKristu nevangeli lakhe. Therefore noma ngabe kuziphi inkinga ngizobekezela. Hallelujah. Ngizobekezela ngenxa kaKristu ngoba ngifuna ukuyobusa ngale. Ngibuse naye. Manje zambuluza athi loyo bekezela kuyomenza abe yiphila insika ethempelini likaNkulunkulu. Hebu sinkulunkulu bekele into yakubekele yona kanti noma ngathiwa la uyahlupheka indlala awulala ungadlini qhubeka as long uKristu. Khona abanye abagibapile empilweni balahla izinto baqhubeka babuyela ezweni bayokwenza izinto ey'mangalisayo, disgusting things ezweni ngenxa yemali. Khona lento abantu abayikhulumayo emhlabeni athi uma esogola uma engawutholi umsebenzi athi sengenza noma yini. Yayazi noma yini? Athi sengenza noma yini. Bayayenza noma yini la esemhlabeni esiphila kuyo. Inoma yini bayayenza. Hallelujah. Athi umuntu sengenza noma yini. Kusho ukuthi wathi noma yini so invite uSathane ukuthi angene. Kuthi noma sekakulethela uzoyithatha. Abaningi bathwele ngenxa yemali. Bona sigibela amateksi kana sigibela amateksi eyinyoka. Thwele. Singena izitolo zeyinyoka bathwele ngoba sebengenza noma yini. Nayi noma yini bafikele balanga neyinyoka abantu. Ngenxa yenoma yini. Noma yini. Thengisa ngomzimba inoma yini. Bahamba nekhethe estradini inoma yini. Sengenza noma yini. Abasena mahlawula abantu balesikhathi. Cause is a crook generation ephambene. Hallelujah. Asiqede. Uma sikhuthazela siyakubusa naye futhi. Siyabusa naye. Masenzani sikhuthazela siyobusa naye. Khuthazela ukuziyobusa. Ngiyakwazi ukubusa nawe ungakhuthazelanga la. Hallelujah. Angakwazi ukubusa nawe uthengise ngevangeli la. Hallelujah. Angakwazi ukubusa naye kanti iqiniso kwazi ukudlulekile ukumela. Fanele umele iqiniso ukuziyobusa nawe. Lithi aqale lithi akekho ozothola ireward engagijimanga. Funeka ugijime uzithola ireward. Umkhomelo uthela after ugijimile. Nomnazana ama-high hopes amakhulu ukuthi hayi I'm going to win this race. Ningangibhadala imali efaka kodwa awugijime sibona. Bekuqala ugijime uzothola ireward. Awuthola ireward ukuthi ushilo ukhulumile haya uyayenza kubonakala ifinishing hayi ufinishe kahle. Bese uthola ini ireward. Nathi silindele ukuyothola ireward le. Silindele ukuyobusa kanye naye emva kokugijima. Angeke ubuse na ungagijima. Qala ugijime la. Ugijime wena kumnyama kunzima empilweni gijima la. Umsebenzi wakho wodwa na gijima. Hey ugijime.
gijimela ukuthi lo uyiwathi yobusa noJesu uJesu wagijimela isakha until last day. Nkulunkulu athi malethi bathi hey awume wena Petro ubhizi la awazi ukuthi ngilwa yiphi indlula la yimpi kamoya bekuyilwa la wena ubhizi usebenzisa the physical weapon the spirit realm isiyimpi kamoya la. Hallelujah. Bekucela baba ngithumelele ingilosi zizolwa lelo. Yes. Manje this is my race fanele ngirun, I must run this race. If Jesus ran his race, you must also run your race. Amen. Take up your cross every day and follow him. Amen. And you have to depend on him, not on yourself. Yes. Don't depend on men of this world. Depend to him only. Him alone, you must depend on him. Amen. Run your race. Angekubusa noJesu kuthiwa ungena ku-throne yakhe ungazange wenza kahle. You must fight until the last days. Hallelujah. Because ugijima la ungeze ukushaya intambo kusho ukuthi is useless. Gijima lokho ugijimele izise. Hallelujah. Amen. Awungena lapha Philip sikiyeke lokho kuningi ngoba isikhathi sasizambili. Philip 2 verse 15. Angisho sikususa amafutha evangeli ukuthi yini ivangeli yakho. Lento abakushumayezela basuka bakushumayeza into engaphelele. Yazi ivangeli elingena iqinise elimiswe namanga liyahlupha liyakumanipulate. Liyakukhohlisa iqiniso malingaphelele. Iqiniso fanele libe completely. Hallelujah. So khona abantu abashumayela ivangeli kuba iqiniso mawulizwe ulilalela kodwa liphilwa. Iqiniso lingaphelele lelo. Hallelujah. You have truth. Have truth yet damage. Limaza abantu abaningi they are in hell as you speak now. Because we had to preach you the truth gospel. Amen. Hallelujah. How are you running your race up until the last days? Amen. Last hour of your life on earth. Or until the rapture time. Verse number 15. God. Iseluleko sokuqaphelisa ukusindisa. So where's that? Yes, what is Ukusindisa. Iseluleko sanda sokuqaphelisa insindiso yayiqaphelisisa uyaluleka ukuthi uqaphelisise insindiso la. Uhambe ngokwendlela yevangeli. Uphile ngokwendlela yensindiso. Uyaqaphelisiswa la uyalulekwa ukuthi iqaphelisisa ivangeli linjani ivangeli uhamba kanjani wena evangelini. Ngoba wahamba ngokuphambene kayi okuncane wenza uhlambalaza ivangeli. So manje la uyabaluleka umphakathi uthi qaphelisisana evangelini ukuthi ngihamba kanjani. Funda lo verse 15. Verse 15. Ukuze nibe ngabangasolekiyo nabangenathando. Nibe ngabanjani lana bazalwane? Mawuyikhona kufuneka usoleke. Fanele ube yikhona li-complete eliphelele elingasolekiyo. Ngoba once wasoleka kungcwala ivangeli. Uyabona ikhona sasesibeke sengiyangcola ivangeli. Amen. Kusho ukuthi le lifi lawo ofakazi uluvimbela umnyango. Uyasikhona abantu ababemnyango. Yabona umnyango? Khona abantu ababemnyango wevangeli. Bablokile. Ukuthi kungangeni umuntu. Ene nabo abangeni. So lana siyaqaphelisisa ukuthi ivangeli nje ingasoleki. Mawuyikhona nje umsebenzi wakho because you are ambassadors of heaven, you are representative of heaven. Fanele uqaphelisise wherever you go, whatever you are doing. Ukuthi ivangeli into yokuqala, the first priority kuwe qaphelisisa ukuthi ivangeli lingangcoli ngawe. Amen. Angazi kubangisho. Amen. Ivangeli afanele ngcole ngami. Liswe yimi. Cause punishment yakho ukuthi uJesu kungcono ukuba uzalwana wona. Umuntu ongcolisa ivangeli. Umuntu ohlamba nasivangeli. Ngoba ethi lasiqaphelisisa kungcono ukuba uzalwana.
number 1. Number 2, uthi ngoba sawuzelwe fanele ukuthi mawungcolisa ivangeli uthathe uboshwe ngentambo la emqaleni uyophosolwa ngekabuyi uJesu. Ivangeli leliwane indoda la yade neCalvary lele nokuthi abantu babuye kuye bonke. So once wablock ivangeli wakaqaphelisisa uyamgcolisa noma yabazikhipha abantu abaningi ebandleni ukuthi bangakholwa uNkulunkulu. Ukhipha ibandla lonke likaKristu lahlele sogwini ngoba uqaphelisisanga ivangeli la. Khona ikhuluma komama wethu waseDLC amnike revelation uthi lalela ngoba uphila emhlabeni mawunokudla nendawo yokulala uthi wena uyongena ezulwini. Amen. Ngoba wazi wangangena ezulwini uyoyisola ukuphosa lelwane. So afune kuseyisola namuthi. Abantu bayayisola kanti babesebenza. Abazange baqaphelisisa ivangeli. Ivangeli uyaqaphelisa. Ivangeli unyathela ngomsotha kumuntu. Unyathela kancane evangelini. Unyathela uyibheke. Haleluya. Uphinde ubheke ukuthi unyathele kahle bese amuzi Montwele ngabe kusanyathela mina ngendlela eright noma khona la sengishifte khona ngoba usathane uyabashifta abantu ekukholweni. Haleluya. Abathatha yababeka ukubhebheya la. Simemo sokuqaphelisisa insindiso levangeli. Amen. Fundo qaphe. Ukuze nibe abangasolekiyo. Kuze nibe kanjani? Abangasolekiyo. Uyabona ukuthi abantu afanele lingasoleki. Haleluya. Libe kahle ukuthi khuthalela ukuba uyiveze isuke isebenza isithembakeleyo esiqondisa kahle izwi leqiniso. La ukuthi ningabi ngabasolekayo. Umzalwane nje kufuneka asoleke. Haleluya. Nabangenacala. Nabanganani? Abangenacala. Abantwana bakaNkulunkulu. Abantwana bakaNkulunkulu. Abantu bakaNkulunkulu abantwana. Abantwana bakaNkulunkulu. Ukuze ube umntwana funeka ungasoleki. Abantu bakaNkulunkulu mabasoleka hayi umntwana kaNkulunkulu. Oh, haleluya. Amen. Umntwana kaNkulunkulu funeka asoleke. Funeka abe clean and purify every day. Because the scat excuse is cancer rapture. That's what we are repenting. Actually, we are repenting each and every minute. Sister, every minute. We are repenting. Unkulunkulu asikhini ingqondo yethu. Khini ingqondo. Khini imicabango yethu enhlizweni. Hallelujah. Konke ngaphakathi kwethu kukhonza uNkulunkulu ongaphakathi kwabo. Konke okulakini kukhonza ubani? Qaphelisise isivangeli kwale ngindoda. And for the fact of Jesu walenga esiphambanweni. Kunzima umuntu ongakholwa ahambe ngobungcwele ayongena ezulwini. Hallelujah. Abantwana bakaNkulunkulu abangenasici. Abanjani? Abangenasici. Abanjani bazalwane? Abangenasici. Abantwana bakaNkulunkulu abanjani? Abangenasici. Phakathi kwesizukulwane. Esinjani isizukulwane? Esinjani isizukulwane? Isisigwegwe. Uyabona uphila isizukulwane esinjani? Isikolo kule kudlula lapha. Ubhale thathu la. Uqhubusha kufanele uqonde ngaphi lapha. Why this side? Why this side? Yini important ngalokuveza la? It's for the men. Babone bangafiki. Because little kubuka wesifazana mkhanuki sekamphile. What for? Obviously phela mawubhalela uzofuna ukugqoka ngaka ukuze le nto bonakala. Uzothi abantu bagcina bagqokile phela. Vele bagqokile nje. Sizukulwane esinjani? Esisigwegwe. Phila phakathi kwesizukulwane esinjani? Esisigwegwe. Umuntu uphila enkingeni. Usekiphila esiphambene uphila seyisigwegwe. Lithi kodwa wena ukhanya phakathi ufuna ukukhanye.
wenze njani mntanini? Ora yini wenze njani? Yena wagqoka izinde eyishaya thina sivezile. Ngoba uphile isizukulwane esinjani? Esiyisigwegwe. Ungabi ikhophi esizukulwane esisigwegwe. Phinde Esiyisigwegwe nesiphambene. nesinjani? Nesiphambene. One sisigwegwe. Two siphambene. Uyabona ukuthi uphela kusiphi isizukulwane? Isizukulwane esinjani? Esiyisigwegwe. Funeka ulwele ukuba ngcwele wena. Kuso lesi sizukulwane. Lesenza yonke into esitshintsha yonke into. Wena funeka ube isizukulwane njani? Singcwele. Hallelujah. Khona ivesi lapha ethi isandla sakho mangabe siyakuhlupha sezini. Isura kuba liyakuhlupha sezini. Uphila phakathi kwesizukulwane esinjani? Esiyisigwegwe nesiphambene. Nombulo esikhulekele igama likaJesu. Siyabulela singabantu, siyabulela siyabulela ngokusithanda kangaka, usigcine Nkosi yamakhosi, side sifikelele nathi bawo kweli xesha le-end time, xesha le-grace Nkosi yamakhosi. Sihlala sizibuza uba senze njani thina, kodwa Nkosi yamakhosi wedwa waziyo. Siyabulela bawo, siyabulela bawo ngezwi lakho, siyabulela singabantu bezulu. Siyabulela izwi lakho Nkosi yamakhosi, malingene lapha ezingqondweni nasezinhliziyweni zethu. Izwi lakho Nkosi yamakhosi liphuthu. Oh Nkosi yamakhosi, phulimisedala. Oh Nkosazana, malingene bawo lesakhe Nkosi yamakhosi. Singaliva nje kodwa. Limina ezinhliziyweni nasezingqondweni zethu. Sitshintshe Nkosi yamakhosi, sitshintshe bakwabo. Singangeni singabo, siphume sisengabo bebengenile emva kwezwi lakho. Siyabulela Nkosi yamakhosi, sibulela ngomntwana wakho uvusileyo ezinsuku zokugcina. Siyabulela Nkosi yamakhosi, ukhusele njalo Nkosi phakathi kwezulu. Umambathise Nkosi yamakhosi, engqondo yakho biyele kulo kwasezulwini. Siyabulela singabantu, phuma nathi Nkosi yamakhosi xa siphuma sisiya ezindaweni zethu sonke. Kubeni abantwana nezihlobo zethu neefemeli zethu kwindawo bakuzo, basondeze Nkosi yamakhosi nabo bawame ezwini lakho. Ngakumbi ngezi ntsuku sonamandla somathapsaka. Hamba nathi bawo, ulalela nathi ngabusona namhlanje. Akukho bawo esingazenzela khona ngaphandle kwakho. Siyabulela besimakazi, sibulela ukukhokhela kwakho ezinhliziyweni nasezingqondweni zethu nasezimpilweni zethu. Sibulela ukusiprotekta kwakho, sibulela uthando lwakho olumangalisayo, sibulela igrace Heavenly Father, sibulela your redemption plan Heavenly Father, in the name of Jesus Christ. Hlala ke bawo usigayide maxesha onke, sifundisa bawo ngezwi lakho. Usincede Nkosi yamakhosi, sikwazi ukufunda izwi lakho. Ngoba Nkosi yamakhosi Sathane uyalwa ngezinto namhlanje, akasivumeli Nkosi yamakhosi senze ukuthanda kwakho, kodwa wena Nkosi sithembe wena. Yenza ke bawo sithembe wena njalo singadani. In the mighty name of Jesus Christ, Nkosi bawo, in the name of Jesus I've prayed. Amen. Amen. Umqethelelo 15. Cha. Umqethelele afunde azwakala. Ukuze nibe ngabangasolekiyo nabangenacala, abantwana bakaNkulunkulu abangenasici, phakathi kwesizukulwane esiyisigwegwe nesiphambeleyo, enikhanya phakathi kwaso njengezinkanyiso ezweni. Njengezinkanyiso. Yabona ukuthi yakhanyisa mina. You are the light of the world. Yes. You are the salt of the world. Amen. So ngifuna ukuqhubeka kuyisona. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngicela ukuthi sithathe Musa inkosi yethu Jesu Kristu. Kela ngoba ngingabekele nathi izibuye inkosi. Amen.